Mina yangihlekisa ke leyo ukuthi wena akekho umuntu oyisilima njengomuntu oyinkatha emhlabeni. Yazi yangihlekisa leyo ngoba mina ngibuka wena nje uyisilima inkatha ayikaze yafukuziswa nje ikhehle lidala ngabe selithethe umhlala phansi lizoqamba amanga lifukuzisa abantu lakhuluma laze laphuma lokho lithi ngizokhuluma likaze likhuluma namanje lifukuzisa abantu libagijimisa up and down lithi likhanda ledoto kuye nje ledoto okuyisiqoqoqoqosayo usuzotshela mina akekho umuntu wesilima njengomuntu oyinkatha. Vele ngihlekise nje kabi leyo nto. Fukuziswa njengabantu abayifunela izimfuno zabo nabantu bamathenda bangosomabhizinisi kodwa uzobona ukuthi umuntu wesilima yinkatha. Yazi udilingene wena. Akekho nje umuntu mina osemkhontweni wesizwe ongangitshela into ngicabanga noma ngiconsider into something that is right. Yabona? Akekho nje umuntu who can convince me to join umkhonto wesizwe ngoba ngibuka kahle nje ukuthi izwe ake ngutshene i-disaster ekhona ezweni is initiated uJacob Zuma engumengameli. Ukuba kakazi uJacob Zuma enze yonke lemkhuba ayenzayo ewumengameli ngabe izwe alikho lalikhona. Izwe lilalikhona because of uJacob Zuma. uJacob Zuma uqale wakhe umuzi wakhe ka280 million uJacob Zuma ngemali yabakhokhi bentela. uJacob Zuma wahamba amacala erape ewumengameli. Umeshushiswa athi ngizokhuluma manje ngoba usephumile akaseyena umengameli he want to come back azoba umengameli wezwe futhi. And nina nimphushayo nenimsekela ukuthi akabuyi nithi akekho umuntu oba umengameli ongcono than uJacob Zuma. uJacob Zuma at the same time nina nimbuyisele emuva uthi ufuna ubuyela kwa-ANC uphethe a dual membership kodwa wena futhi utshela mina ukuthi akekho umuntu osangene njengomuntu wenkatha akekho umuntu wesilima njengomuntu wenkatha emhlabeni. Uyayibona nithi yagula. Hayi futhi angazi ukuthi ngikuphendulelana ngoba ngiyabona mina ukuthi usangene udilingene ufuna ukwelashwa. Wena user ngoba nje ungenagama nje uyibiza ngoyuser ufake lesithombe sakho se-MK is because nawe usangene uyayifihla ukuthi ubani.